Kade sisakhuluma. Yini ukuthi uvela ushibilike nje. Angazi iflow yazambela angazi khonani la. Angazi. Yazi ukhulumisa okamaka Mp ngempela wena. Lo yibiza ngayo. Hayibo. Ngiyakutshela. Ngengithusa ngempela. Awe ngithusa hayibo. Akanomama Mp noma kodwa khona umuntu okhulumisa wakhe yodelela lapha enkolweni zokuxhumana. Hayi sister P. Angisazi kodwa ukhona akabu sister P lapha angazi ngempela. Yabo angazi ngempela. Umbuzo abantu abanawo kakhulu bathi bafuna ukwazi ngempilo yakho nezidakamizwa. Sebekuzwile ukuchitheka kwakho ukhuluma ukhombisa ubuhlakani. Kodwa kunento esike sakhuluma ngayo izolo okuyiyona othe ikuphatha kabi ukudlula zonke izinto ekwabhekana nazo empilweni yakho. Ukubona izingane zasemaresi zidayisisa umzimba, ukubona izingane zasemaresi zidayisisa izidakamizwa, ubona izingane zasemaresi ziba izigqila zabantu abadayisa izidakamizwa abagcina belala nazo kungaziwe emakhaya zibe nezifo mhlawumbe ezinye zigcinela khona izidakamizweni. Yabo leyo nto leyo inkinga kakhulu leyo nto. Ingiphatha kakhulu ngoba nami lento nginayo experience lento yokuba lento phansi kwe-academy yabo. Ngoba omunye umuntu usuka vele emakhaya yabo. Thola ukuthi noma isuka le emakhaya lento abazali bakhe sebethembele kini ku-NSFAS. NSFAS ovele phela uthole same time kanjani uapplyela udelay kanjani kumele wenze o-appeal zonke lezo zinto lezo kanjani udelay. Manje nayo ingane le isiphela sihambile emakhaya iyofunda eThekwini noma wayo useshilo ukuthi ingane yami eThekwini yofunda yabo lento leyo. Manje ingane nayo isinaleyo nto leyo thothi lento impilo ayisahambi kahle yabo. Icabanga ngiphindele emumva ayingeke ngizobe inhlekisa emumva yabo. Ivele ithola umngane nje esikhaleni nje student ithi hayi ngina solution asabe sithi share yabo kanjani. Hayi kufike lapha lento le hayi nje lento le angambeke lento le ngathini lento le ngathini angamchazeli konke ukuthi lento le bayokwenzani yabo. Athi hayi abangani bakhe nje akhombe mhlawumbe nje uPradas ase abangani bakhe lapha yabo lento le. Hayi kuphuzwa athengela ukudla in yabo. Bese kuyashintsha ke kushintsha bona labo Pradas bathi for example mhlawumbe ise Cape Town noma seGoli eKophu thiyo ayikho into yamahala la yabo. Usudlile la sikhokhile la shuthi nawe kumele usisize. Xake manje kumele ngimsize manje lento seyibuze into eziningi ngisize kanjani manje yabo. Mhlawumbe labo Pradas bathi thina sidila ngalomshikashika ukuthi sihambisa izidakamizwa kuphi e-airport yabo. Futhi lezi zidakamizwa lento lemele ugwinye ezinye futhi ziyingozi ngoba ziyaqalela isikhathi lento mayeza bust uyafa yabo. Inkinga leyo cabanga bathi hayi kulula yabo noma bathi uzento le uzoheha ini abantu besilisa kodwa ngeke uze ulale nabo yabo. Wena uzofusha ngazo ukuthi lento le sex worker but ngeke uzulale nabo lento le alingasi nisahleli lento le uzofaka something esiphuzweni bese yalala ke lo muntu lo okade uzomdayisela. Emva kwalokho bese uqoqa yonke into le endlini bese bayafika lapho sibezothatha lapho yabo. Bese bayadayisa kanjani izwe ususebenza umsebenzi omngaka ndaba mhlawumbe bazomnika u200 lapho. Cabanga ke lo muntu lo uma iphapha amahlampi imemory yakhe ibuye mase kubona uzokwenzani ngoba labo Pradas abasahlangene bona. Futhi ukuhola intombi emaphathini ohlangane naye ebusuku kuyingozi. Ngabokujwayela especially labo sesibama wave nenzipho lezo ngabokujwayela lokho. Ngabokujwayela nalaba nje avela ahlale nje phansi angalibeli intanta elibehleli phansi libeli jab kanjalo. Ungayikuyena loyo uzenga ngamqondo uthizini ngoba uyazi ngoba ehleli la phansi kuzoba khona umchitha uzoza kuyena vele yabo. So emuhle showcase noma phela ngekho kuhle usuke efaye kahle le foundation yakhe ebukeka nawe uzoheheka kanjani. Uthi hayi ngosi
Uhlale nalo sisi lo kancane kanjani. Kanti ngoba uhlala naye kanjani vele ngene ikhona sicomphelezene. Usawuthatha something la ngaphandle. Yabo. Na uzolandela nawe. Kanti sewukhamba kwakho. Sebeyothatha into zakho, wallet wakho, amakhadi akho, yonke into okuphuma yonke imali ebank. Kanjani? Uzophinda umbone phela sisi. Elvi nawe utholakala ufile. Unjalo lapho uthola usucuye lento le ngezicu zomzimba ezinye. Uzothuba wakaba kanjani? Mhlawumbe babebwa if lento footage. Nalo sisi kanjani ama camera lento le uyawazi la. Akawabuki ngqoka kanjani. Wenza ngenye indlela ukuthi ngamshaya icamera. Ngoba le ndawo le usejwayele seyayazi usimele enze njani. Thola ukuthi into footage izoveza wena kuphela kahle. Yabo. Futhi ke nabantu ke ama owner ama club nawo anomthelela omkhulu nawo. Uthola awayazi. Ayazi. Yabo ngale nkathi into le uthenga. Lokuthenga. Bayabona ingeke nanga umuntu olibele swipe nanga umuntu olibele khokha kanjani nanga. Bese uyitarget avela fonela amantombazane. Amantombazane uyafonela lawo. Vele nje ehlalele nje ecela isithithi lapha. Uzoya vele kuwo isina ufuna uyiveza. Imali yashisa imali vele. Imali yahlanyisa boyidla bathi ngazi indaba kanjani. Hayi yahlanyisa futhi imali yakuzuyidla umuntu wakini. Khohlwa futhi imali. Mhlawumbe ngiqhamuke mina professor ngithi ish ngilambile professor ish. Uzobona ish anginamali. Vele qhamuke umuntu athi ish othenga idash pen. Uphuma ingqasho. Kodwa ngicela ini imali isinkwa. Uthe unayo. Kodwa edash izophuma ingqashi. Leyo nto le angiyazi ukuthi idalwa yini leyo nto le angazi ngempela. Lo edinga ngempela udinga ngempela usizo ngizomsiza. Kodwa lo ufuna ukwenza into ebhedayo uzomsiza ngathini kalula. Ngizombuza nemibuzo eminingi kanjani besiqa kakhuluma lutho. Yabo. Lento le ifana nani? Lento ifana athini asemndenini lento le. Ifana nasemndenini lento. If ufuna into ezoqhubha uye phambili into abakuthathi serious. But if uzofuna into mhlambe ozoyiqhoka uyayithola. Kodwa imali usitasa mhlambe ibusiness hayi bazokubuza into eziningi. Sunayo ibusiness plan yonke into kanjani lizoba ku business lakho kanjani izayibona yonke leyo nto. Kodwa ngithi hayi cenzengeleni lento nje MX kanjani lapho or mhlambe Air Force izoyithola lo mali ukushesha. Kodwa lo kade ecele uqala ibusiness ngikazoyithola. Awube deep ngalamantombazane kunentombazane etrenda kulezi insuku ehambe nabangani bayo ya eclubini yaholwa umjita kaMercedes ongaziwa namanje lo mjita ukuthi ubani ongasakhunjulwa kwa number plate utholakala phansi kwebridge eshonile. Lingathini elakho kusike lijika kulabo abantu besifazane abahamba beye emaclubini beyophuza ngoba bebheke ukholo egcineni. Yabona ke inkinga yabantu besifazane ukuthi ngathini bana le attitude yokuthi baphethe igolide. Yabo inxa yokuthi umuntu wesifazane nje uzothola yonke into. Abantu besilisa sebesile nabo bayazi ukuthi inqwaba yalamantombazana agcwele emaclubini awanayo imali. Nawe uyibuza la ngumuntu ugqoke ileggings ne crop top i5 manje ukuphuza awuboni lutho kanjani. Shoot uthembe ini ukuphuziswa vele. Ayikho into yamahala yabo. Ngale nkathi emphuzisa kanje vele uthola ukuthi labo bhuti labo bayasebenza vele. Mhlambe bathwele yabo. Mhlambe bafuna ini ibele. Mhlambe bafuna idlebe lomuntu ompofu yabo kanjani. Azomthakeza nanje. Cabanga nje selihambile ibele lakho nedlebe lakho nge6 savana. Lapho yena uyokwenza malini lapho yabo. Ingakho kuthiwa uthanda into ezinhle zisebenzele izinto ezinhle. Ngoba into eza kalula nayo inkinga egcineni into eza nje kalula. Lento esisebenzelile iyalast. Ngobani noma usuthola umvuzo walento lento oyisebenzele kanzima uzosebenzisa ngendlela. Kanti lokho kuyifikelile uzokuyuza nje sinoma kanjani. Njengala abantu abathola imali ya rafu isikubanake lapho. Cala nje mhlambe bakhona mhlambe
obaziyo basakhona nje aba right ngoba manje mina i-most engibaziyo abathatha imali ya rough ayi ngazi ukuthi iphara umuntu kanjani yabo akubonakali ukuthi lo muntu wenama million lutho akubonakali ngobani le mali asangiyisebenzele oyimisuse nalabantu bathola imali zamafa benza the same thing nabo ngoba le mali asangiyisebenzele emisuse kanjani sheshi iphele once ke yaphela angazi ukuthi kanjani noma siyaphuphisana imali yamafa imali ya rafa angazi vele uphuphe nje zingabuya phupha angazi kanjani angazi akuvukeki emva kwayo engeke ivuka kanzima engeke uvuka kanzima akukho easy angazi indaba ngempela angazi futhi kubalulekile abantu besifazane bayisebenze futhi bayigade ekugcineni baleke kakhulu if umuntu wesifazane ukuthi ube nento yakho ungathembeli kumuntu wesilisa yabo umuntu wesilisa ngathini naye umuntu wesilisa incwadi engafundeki umuntu wesilisa ngoba ngaqhamuka kuwena uyibone umuntu oright kanti no akekho right thothi omunye akalalike nawo nje amantombazane yabo kanjani ufuna nje icubu zawo kuphela kanjani konke uzokwenzela yonke into yabo ndaba ehlisa khona kanjani bayoclick umqondo wentombazane yabo hayi ukuthi abanye hayi ukuthi lento ngusulu uqala bakuthatha yabo lokuthatha ngusulu uqala suke kuphuthuma naye ugobela wakhe usumbalela izinsuku usibonga fika nale libele lomuntu opofu kanje ashabala amabhizinisi akho nawe uphoqelekile usimenze sho ukuthi yabuya nalo uzungeza uzolithola yabo omunye lento le afike namhlanje angithengele yabo angidrop yabo mhlawumbe kade nibo 2 namantombazane yabo alibo nje aniphathe kamnandi yabo amantombazane ayathanda ukukhuluma oxoxela abanye hey lapha ke sezosiphathe kamnandi yadingina nje ubhuti ongashelani yabo setshela umuntu isikade bo 2 hayi olunye usuku mhlawumbe sekuba u4 naye mhlawumbe use ini omunye umngane wakhe nakhona futhi hayi angabashedi bababusisa phinde futhi kuhlangane futhi yabo kanjani isimanje sebeni ukuthemba namantombazane ukuthi hayi abangabantu yabo abantu lapha bayaphila leyo mzuzu lento mhlawumbe bazobabuza ngishodi ngani mhlawumbe omunye asangirentile anginayo igross khanje ngiyothenga lezo zinto babuye babahambisa yabo basi mangifuna usizo ngifone yabo nabo bathi hayibo abantu laba yabo sebenokuthemba umuntu wesifazane umuntu uthi ubala umuntu wesifazane pheshe ubala nje angazi indaba yabo hayi phinde futhi kuhlangana mhlambe obrother bathi hayi namhlanje ngicabanga ukuthi hayi asamsuphuzelani kwami namhlanje vele izimanje sebenokuthemba ithi kanje yabo nakhona befika endlini hayi kube right nje kuphuze yabo kanti brothers uyazi ngoba sebabizele endlini agiyena brothers oyicontrolayo control yilento lapha ekamereni basket yabo kanjani yabo isimanje isilambile sidinga mhlawumbe umuntu usifazane kanjani sizeni hawo uzobaphuzisa kanjani into mhlawumbe abadrug kanjani bese bavala lapha ekamereni lapho bese yitika into yakhona yabo thothi uthwele so balalisa nenyoka yakhe leyo sizeni leyo yabo after lento sebelalile nayo uvela kanjani unikeza imali kanjani ngoba uyazi ukuthi usuwonakele yabo ngoba inyoka kuthiwa ngathini yakudla futhi awulasting ngathini izinsuku eziningi yabo le mali sokunika yona kahle imali yokuthi ingcwabe le mali kwesinye story sesaphuma futhi okhozini sicishe nje sibe kanjalo yabo obazane lento le yayikwele nje idolopha kanjani ibhizi lento le ithola nje yabona abantu nje abahlukahlukene abaqhamuka endaweni nje ezingafani yabo nje njengamazwe nje amanye yabo lento le kanjalo kanti lento le izoba nebhadi lento le ijole nomunye kanti uthwethe yabo lento avele ke kwamlalisa nayo engamdraga ngomtshela nje 99 kanjalo azolala nayo walala nayo awu sinansi imali uyingcwabo usuwonakele yabo thiwa imbobo yayikhona kanjani thiwa isabisa le yanto kanjani ayiphila nginsuku engakanani leyo nto ngobani umzali wakhe wasehamba ama-interview estation ichaza wasinayo yazi le yanto ayibona le yanto yamthusa kunzima la
hayi unzima la ngaphandle unzima kakhulu la ngaphandle ukuthi mhlawumbe ongcono kuthiwa kuba khona into ongathini ekubonishayo ukuthi ayingeke lo muntu lo akekho right yabo mhlawumbe ngabe kulula kodwa manje ayikho leyo nto leyo yabo futhi nomqondo uyalutheka nomqondo kodwa mfethu into okumele usuke uyibuza yona ukuthi umuntu ohamba ngeMercedes yamamiliyoni engahamba ezingelana nabantu emathaveni akanamfazi lo muntu ophumelela akanamfazi akanayingane nje akanakhaya nje ukuthi uphuma endaweni eqondile nawe zibuza ukuthi neMercedes yamamiliyoni uyithenga kanjani yabo mhlawumbe mangase ulandele mhlawumbe ibackground yayo yabo mhlawumbe uzoxakeka ukuthi hayi ngeke le Mercedes ayingeke mhlawumbe indlela ekhokhela ngayo mhlawumbe kwaba ilento ama repossessed cars mhlawumbe yabo noma ilento le noma mhlawumbe wayfraud mhlawumbe yabo vele uthole nje background yabo omunye vele ngoba ihamba ngeMercedes uzama ilento le ucreate ilento le yebo lento le ya isithombe sakhe yabo ukuthi lento ahlonipheke ngoba kuyaziwa abantu abahamba ngeMercedes bahloniphekile ocompressor yabo obusinessman kanti ibusiness lakhe liboni ibusiness lakhe mhlawumbe uyini drug dealer yabo futhi kwale moto uyihirishile exactly avise abasiza abantu yabo utsheza umuntu unemali usibani baneshintsha imoto cha kanti uyahirish umuntu yabo ngoba ngeke uziwazi kwaphela naye futhi ayikhuluma ukuthi hayi mina ngihirishiwe mina yabo labo ubhutike labo ke bahloniphekile futhi indlela nabo basebenza ngayo mina umbuzo engeke ngiyibuza wona mfethu umuntu uma usumhlulile wamshela mfethu waba ngowakho yini osukumbulalela yona akwamazumbulala umuntu likade kuyo wakho yisi futhi kusuke kungayena owakho ngathini okwangempela sukuze ngeenhloso thizini yabo usuke mhlawumbe ngathini ufuna something yabo othandweni kuyasetshenziswana yayuzwana mhlawumbe mhlawumbe usisi ngathini usebenza ebank loyo wena uyi-businessman kodwa i-businessman ngathini ibhedaki mhlawumbe i-drug dealer kanjani yabo leyo nto leyo ngenxa yokuthi usebenza ebank ufuna ukuthi imali yakho iklineke kube easy kanjani yizo ngoba senze ebank maningi ama account akhona yabo kanjani mhlawumbe lento uzo create mhlawumbe athi lento mhlawumbe mali charity thizeni kanti akho charity la imali yalomuntu lo kanjani yabo lathandana naye isimanje sayabona ukuthi lo usazi information eningi ngaye yabo bese yambulala kuba infakazi yabo zinqunywa amakhanda eziyeko kusuke sekwenze njani umuntu eganiwe enomfazi enezingane kodwa ukuthi wena ngoba phela uke wasondelana nabantu uthola ukuthi uyindoda othanda ukulala nabanye abafana kusuke kwenzakalani lapho ke leyo nto leyo qala kanje leyo nto iqala ngalabantu abakwi closet leyo nto leyo especially mhlawumbe uthi usuka kuphi emakhaya yena vele kade yena noma adinga nginakusise ukuthi unemizwa yabantu besilisa isivele emakhaya lento yamagezi and hey yabo nje ethathwa nje ngaleyo ndlela leyo kanjani futhi noma bekhona bayifihla yabo kanjani yabo anganaki yisi la ekhaya utshela ukuthiwa ngoba umuntu wesilisa kumele thathe unkosikazi bese yashadela naye uzokwenza kanjalo thathe unkosikazi ashadela abe nezingane futhi kamnandi kanjani yabo mhlawumbe lento le ethi yazambela nje edrobheni kanjani isimanje mhlawumbe semuvile emakhaya yabo ethi yazambela edrobheni abone umfana mase uyambuka ayibo avela shisela igazi kanjani emkhalele kwenzeke enye into kanjani yabo naye azayibuza athi no kwenzakalani ngami yabo kanjani hayi mhlawumbe nakusasa baphinde babonane futhi kanjani futhi yabo kanjani hayi mhlawumbe akhulume naye kanti vele ukhuluma vele nomuntu naye vele athini ophukile vele yabona yonke yabona yonke yabo kanti hayi vele lento le ihlangane inkulumo nje straight yabo kanjani vele nje kanjani mhlawumbe bayo lento le
restaurant lesizeni khulume benze intro zonke lezo zinto lezo mhlawumbe ke na amchaza athani mina ngishadile kanje kodwa nje ngithe mfethu phela uqabize kumfethu phela ngithe mfethu ukubuka mfethu hayi yo ngivele kwenzeka enye into nje kade agcina ukwenzeka kumina bese yakuthi ngempela yini mhlawumbe naye avume athi hayi nakumina kwenzeke same thing ingakho ngidlulisela lapha ngesasikhathi ngoba nawe ngiyazi ukuthi kade uzodlula yabo lonto bese bethandana kanjalo ke kanjalo thola ukuthi ke manje ke endlini kwakhe asenaso isikhathi hey futhi ke nonkosikazi useyancisheka yabo yabo abantu besifazane kumele banothise la yabo once umuntu wakho wathi cela uphi usim2 okwazi ukuthi after 9 lo muntu wakho after 9 lento umuntu ngathini emini straight yabo ubusuku uphukile yabo ama after 9 ke la yabo mhlawumbe uthola ukuthi ke omunye awu kade efihlile ecloset into imlumo isilwane sigcina ngase siphalazeka isilwane yabo kanjani hey lento lesimanje siyamngena isimanje utry them chocolate box ngapha izi manje ke unkosikazi wakhe hayi usethi hayi try manje lento azayi ngicela usim2 yabo lonto le indaba iqala lapho komunye ke ohlakaniphila ibuzo ukuthi hayi ngeke uyithatha phela ithatha lo mkhuba kasim2 manje ngoba kade ungawenzi kanjani mhlambe amgoqa tsaka kade ngibuka ku-internet ko-internet la ubhodi kade uyiperforma lento yeah eish yabo njalo nje since wena uphila lempilo unjani uku-attract abantu besilisa akaze kwenzeke yena uyithola ushelo umuntu nje ucindezele khona uba sathe uyamphunga uthi hayibo ngiyindoda mina hey ngikutshela ngiyabhubha ngiyaqamba nimelana kanjani nezimo enjengalezo yabo lezi izimo enjengalezo kanjani yabo omunye angumele usheshe ngathi ngidinwe yabo ngobani into lo mosheshe udinwa naye uzokuphendula ngenye indlela yabo mhlambe usengenze isibonelo ngento nje senzeka nje kumina kanjani yabo umuntu ngiyambuka waqala ukuthi unjani kanjani ukuthi okay lo udakiwe noma akadakiwe yini umuntu odakiwe uyinkinga umuntu odakiwe yabo ngoba mhlambe bamtshela ukuthi mina ngidayithani nabantu besilisa ufuna intombi mina yabo mangidayithana nabantu besifazane yabo omunye lapho ke umuntu odakiwe akhulumeli ke phansi uyamemeza ngathi aha manje ngivele ngabona kanjani ubhamba la uthi ungqingili yabo lonto lapho uyamemeza athi nami vele ngithanda lenhlobo enjengawe kanjani athi khululeka mfethu uzobe imfihlo yethu sobabili lezi sitshele umuntu kanjani yabo uthi angizwa kahle nasi ngiyakutshela yabo mhlawumbe uthi bese uyashintsha kanjani ngazongidakela lezo ngazongidakela avela thini uzongenzani mhlawumbe uvela uthule mhlawumbe uqhubeka uhambe yabo vela aqhubeka athi hayibo uyakhohlwa yini ukuthi umuntu esifazane wena lapho usinto siyamphendula mhlawumbe uthi uke wangizwa ayiniphika ukuthi umuntu esifazane yabo athi phela ngibona indlela owenza ngayo phela uzenza indoda phela umuntu esifazane mina shelwe indoda kanjani yabo lapho eqina lapho yabo athi hayi yakutshela nasebhayibhelini khona uAdam noEva kanjani baqhathile ilwane nini ilwane niqhatha kanjani lapho kanjani zonke lezo zinto lapho ucabanga kanjani nawumuntu bo kwesinye isikhathi lapho mhlawumbe ne-public space lapho nabantu sebenibuka nama-video sebavideorize kanjani sebekhipha ifoni bayavideorize nabantu onakile hayi athi ngisho wena obhambayo lapho ngiyakutshela mhlazane wakuthola kahle uzoyeka lokho obhamba lokho uzokubuya uze kumina uthi ngicela ukuthandana nawe ngiyakutshela yabo leyo nto leyo ngathini angimele ifake kakhulu enhlizweni yabo ngoba into izokulimaza kanjani yabo ukuthi abantu besilisa abakhuluma kanje vele ke emhlabeni khona abantu ehlezi be negative ngaso sonke isikhathi angimele basathe serious labo bantu labo yabo mina nje ngoba ngi lesbian nje mina
baningi abantu ngathina abakhuluma amagama ayiswani yabona into time besaqala ukwasho kwakuzwela angizengadla ebusuku uzwela cabanga uzwela hayi kuhamba ngathi hayi mina kufanele iziwe ngiyazazi plus ngibuka esibukweni ukuthi omunye umuntu uthini ngihlangene ngasi anginamathethi so if ukhuluma manje sila ukhona yini ozobona mangiphuma la ukuthi utheni akekho yabo thola ukuthi uhamba ke erank uyogibela uzobuza ukuthi mhlawumbe uzobuza direct manager mhlawumbe uzobuza i-tech mhlawumbe enanda kanjani mhlawumbe aqala kanjani athi mhlawumbe recommend angikhulumi no hash ngobuze komunye umuntu yabo cabanga ngerank ke kanjani sebethe ngqo bayahluka bese rank ekutshela yabo thola ukuthi kanti nomuntu driver uyezwa avela athi kama bancika kabi labo besenza amadate bencishana nokudla kwethu uthi akufaka imvubu usase sakufaka imvubu uyayikhipha semthando ekutshela kanjani abantu sebeyabuka abantu lapho ngathini hlisa umoya become polite nje futhi ngabaphenduli uyithulele lapho bakhulume bona but laba bancika kabi thosa omunye ngoba esilaba bancika kabi thosa ivele seke into intombi yakhe noma ke unkosikazi wakhe wahlukana naye wethandana nelesbian manje sekuvuka nabamini sokuthi ngalomuntu okanje ngalahleke lo muntu wami yabo sekuvuka lokho mina ngibona ukuthi ngingacasulwa yini mangathi intombi yami ithathwe lesbian ngifaka nani kanti hayi ngabele kuningi hayi kuningi lokho kuthengwayo ongaze beyingozi lo nobulili obubili uthola ukuthi awabazike uyibonela nje into ilesbian nje kanjani isibanje awazi ukuthi ushaya ngobulili obubili uzokwenza njani isakhona uzochillax ngize ngichillax but ngokomthetho mina ngibona into engangicasula mhlawumbe nginganyanyiswa ukuthi ke phela ke nakho izwe linje kodwa nje angiyiboni into engangicasula mina intombazana nentombazana ngabe ngicasulwa yini ngaphandle mawuthi mhlawumbe senihamba uphatha leli lithengwayo ke yona mhlawumbe singaze nginyanyisa ngoba kungonakala umgodi phela kanti uzobethe kusayizoka kanani kanti okay ngifuna njalo ukudriver size siphelelela abantu abathe bafuna siye khona usesidakamizweni kunento ekuthiwa uarrest idakamizweni eyenza abantu besilisa begcine eqondile agcine umphusha azagcine elala nabanye besilisa abanemali phika vuma lento iyenzeka leyo nto okay wena umuntu wesifazana othandana nabantu besifazana uyindoda kahle uma uarrosta ungakuvalela ehlathini kuqhamuka umuntu athi nansi imali kodwa before uthathe le mali le asizwene kwembatheni asiqale sixhawulana khuluma iqiniso nje umtefa yabona ke lapho ke nje ngisebenzi kanjalo sebenzi kanjalo yabo nje ngiyakwazi ukuyiphanthela mina ngiyakwazi ukuyiphanthela kuneyinsuku lapho khona mina ngikhuluma ngendoda eqondile ngqo enezingane hayi umuntu ophukile izinto engizaziyo lezo wewe kwayithola yini challenge njengaleyo izinto engizaziyo lezo thola umuntu uphethe ibhola kanje umuntu athi uzothole le mali le asiqale siqale bashidingi sesithole le mali lapho omunye athi ayihamba ocabanga uzobuyisa khona yabona nayi imali imile lawo lapho 200 kanje athi uzothole le mali le siqale bashidingi lapho mele uzazi wena ukuthi uthi phila impiloni but iqiniso mina nawe siyalazi ukuthi uarrosta ugcina ungakuphilisa iqiniso
ugcina uphila impilo ongeyona. Uma ngikubuka ngathi awuka affected kakhulu. Yingakho ngangikhala ngethoni yesikhumba sakho ukuthi awufani namanye amaphara. Kodwa ngokuqhubeka uhlala la igraph izoshona phansi. Lokhu kuphanto othi ukwethembile I'm 100% sure kuzohamba kuphela. Khona lapho kuzofika khona phansi because ngiyakubona ukuthi njengamanje mina nawe ngidibane nawe phakathi nendawo ubheke phansi. Usephakathi kokushona phansi nokushona phezulu. Kukuwena ukuthi udecide njengamanje la. Kuzofika isikhathi lapho khona owesilisa evuma yena ukuthi hayi njengamanje ngiyahluleka ukuphanta ngiyahluleka ukwenzana kuqha umuntu am-offerisha imali avume. Mina ngikhuluma into ezenzakalayo angikhulume ngestory ngikhuluma into eyenzakalayo. Uma ungasithola kuleso simo leso uyothi mama kusabele ba. Yabona ingakho ke izizathu mhlawumbe sibesikwenza ukuthi usuke kuphi lento elokishini. Yeah. Ngoba elokishini imphanto yakhona ngathini iqhatha nani nenduku. Yeah. Imphanto yaselokishini mhlawumbe lento le isuqala kini mhlawumbe oqala ngento zakho yabo lezi zinto ama gadgets akho kanjani ngebilo dayisa mhlawumbe ungene into ezogqoka lokho lokho yabona. Ubona ukuthi akusekho isibanje lokho. Yeah. Bese ke wenza njani thatha kanjani kwangaphandle. Yeah. Usakuphi elokishini. Yeah. Bese uyabona ukuthi no ubone elokishini ngizophela induku kanjani. Ngakho mhlawumbe ukuthi isiqalile vele induku yabo. Ngakho ke mhlawumbe vele uqamba ukuthi ne edrobheni iphepha uplastic kuyimali edrobheni. Yeah. I-cardboard in kuyimali edrobheni. Ukuwena uyikhethela ukuthi ngathi phanta kanjani. Nalokuthi kumele uzazi wena ukuthi uyini ungadidiswa into encane. Unesikhathi esingana nihlele emgaqweni? Isikhathi bengihlale ngifundela ekhaya. Hayi kuzohlala uzohlala khona unompheme. Bengihlale ngifundela ekhaya. Ngihlale ngifundela ekhaya. Unesikhathi esinganani ukwenza lokho? Uthi lento le sekwa 4 times. Sekwenzeka u4. Yeah, sekwenzeka u4. Sekwenzeka u4. Hayi kusemanzi phansi. Sekwenzeka u4. Mina bengifisa ukuthi impilo yakhe ishintshe. Kodwa ngoba ngiyazi ukuthi kusenje mhlawumbe kuzoba nomzima because angifuni ukupressurize ukuthi impilo yakhe ishintshe. Inansi into engifuna siyikhuluma. Ngikufuna after 6 months or unyaka. Uyi-maintainer le game le. If akukwazanga ukuthi siyinqobe impilo yakho ukuthi ibuyele esimeni sangempela. Soyinqobe izobuyela. Ngiyobuya nawe la ngithi wawuthini kimi? Because njengamanje ukhuluma usafana nomuntu othi mina ngeke ngifane nabo. It's like umuntu osaqala ungena ezidakamizwa nathi mina ngeke ngize ngifane namapharamen. Mina nje manje ngiyaqala ngingakhuluma leyo nkulumo ukuthi ngithi ngeke ngize ngifane nabo kodwa ekugcineni ngigcine ngifana nabo. Yiqiniso lelo ngikhuluma futhi nawe nje umuntu ohlaniphile uyakwazi lokho. Vele kanjalo phela ungedidakamizwa ungena unemali vele. Yeah. Iyaphela phela imali. Bese uxhuma laba baphantayo kanjani. Ubese usiphelile lo wadi uyithembile lapho. Yithi wena lokuza umqondo ukuthi hayi mina ke ngixathiwe njengalayo mina. Gcina uxathiwe njengalabo usushaya impahla ogqomo uzoyiqhombuza usungayizindwana. Awugqomi. Gqomo Sonensiwe. Awukazi uyichaze lokho wafika la. Uma ungayichaza usanelisiwe ubani yize uke wakha phezulu ukuthi ukhulelephi ukhula kanjani ufunde pha amabanga phansi ngaphambi kokubungena ezidakamizweni ubumuntu onjani futhi ubumfundo onjani iqala kanjani into ongena ezidakamizweni kwenzeka kanjani ukuthi kuze kugcine kufike kuleli zinga elikulona why ngibuza kanjalo ngenzela wonke umuntu a relate empilweni yakho ngiyakholelwa kubuhlakani bakho ukuthi mngasiza abantu abaningi kunengane ekwa first year kuneka second year kanjalo lezo ngane ngokukhula kwazo udlulile nawe lapho siyafisa ukuzwa ukuthi wena kwenzeka kanjani ekukhuleni kwakho uzothola uqala ogwayi uqala onsangu kuze kugcine manje ungena kohunga kuze kugcine lapho khona njengamanje. Yabona lento vele ukubhema ngaqala ngogwayi ngoganga. Yeah. Ngenza grade 8 lapho ganga yabo. Okay
ngenza grade 9 qala ilento le insangu yeah lapho ngenza grade 9 lapho ngangisase combined lapho phuma i-combined ngayi high school sengokwenza abantu grade 10 lapho yeah okay grade 10 manje yafika phela high school yabona ukuthi uye toilet hayibo wenzeka kanje likhona babhizi nalokho hayi hambe kwenza into yakho oyenzayo kanjani hayi isimanje usasaba ukuthi hayi lento le ubhema nawe esikoleni yeah samusha kanjani lokho hayi mhlawumbe ayidlule mhlawumbe 2 days kanjani phela iphunga leli so lento izokwenza uqaleke kanjani hayi bheme lento le insangu nayo kanjani lapho hayi lapho high school yami iseduze nani yabona ama shopping center kanjani lapho kanjani hayi kwathi ke ngelinye ilanga yasa 2008 yala lapho ilanga ngangifuna ikantini ngingayitholi ikantini atho umumjidi hayi ikantini ekhona sesifake la kwi-neck ibhodlela ibhodlela isava ne-break yabo sesifake la kwi-neck ikantini kodwa-ke uzodonsa ini i-kiss ngeushaya i-top ilakhe khona upowder hotel kanjani bese isimanje soke sobhekile sali kiss kanjani kodwa nalizo ngibamba ngenye indlela kanjani lokho yabo hayi ngishaya lapha ama-kiss awuthi kanjani angifike ekhaya kubuye ubuthongo kumnandi engazi ngokuthoka zip leyo nto leyo kanjani hayi the following day hayi phebela ikantini hayi kamnandi kodwa hayi ayingiphathi njengalela kiss engitholile hayi hayi found out ingidi le yani manje ingidi iphilisi namagama maningi iphilisi ingidi indanda yabo bathini yabo uhafu yabo ucwebezana amagama uncakela yabo maningi hayi ongithola ukuthi dayiswaphi yabo vele ngibabonile ebesetha ukuthi benza kanjani yabo leyo nto leyo hayi ngithenge ufundi ngabe ehlathini hayi ngishayele lento hayi ngizwe ukuthi hayi yabhemeka hayi ngisayibhema ngedwa lapho ke yabo hayi shuthi ke lokho ke siqondana ke nabanye vele ke esewazi vele babhema yona lento le ingidi vele yabo and emunye athi hayi ngikubona mbi yobhema lento luthenge ngabe ubhema lapha ehlathini kanjani yabo ngoba iyawisana wawumisa kanjani bona ukuthi yabhema hayi kumele uhlale phansi uncike standing esusana kakhulu sezimaster kumele ushaye i-top umile uqonda phansi lapho uhlale phansi kanjani wenza sure ukuthi uhleli khona ayikho into ezolimaza ngoba the time uhleli phansi uma phela nayo ihlukene khona boss ostar oshining top yabona yabona shining top yabiza futhi nayo isishana kakhulu wenza sure ukuthi ayikho into ezolimaza kanjani mhlawumbe ushaya i-top vele liqatha lapho vele uthi kanjani uphosa kanjani bese mhlawumbe after 2 to 3 minutes bese hayi buyela futhi nakona mvuko wena kwaqhubeka yashisa lapho kanjani lapho hayi umuntu ayabhema ingidi hayi 2008 lapho hayi lapho ke nginomunye umngane nami uhlala kuphi edrobheni yabo njalo ukufika ngasekhaya makuvalwa izikole mhlawumbe noma kubo kunomsebenzi yaqhamukeke hayi kwase ilanga efikile yabo hayi uyafika hayi ngithi angeke somphelezo nje lapha hayi thenge yona ingidi kanjani hayi sibuye samsohlala endlini kanjani hayi athi ngisiqe ikiss athi hayi ngeke lento le futhi qeda umoya ngikwazi mina ukuyibhema athi mina nakho engikudlayo mina lapho akhiphe lento le igungquzo limhlophe angazi nanokuthi yini lento mina igungquzo nje limhlophe ngithi yini ke le athi yona uhunga lehlezi khunya ngayo intabeni ke it's nje kanti uhunga athi hayi yona athi iqhuzo lelincane ethenge lento indonga enkulu indonga ithenge enkulu hey wayenewala lo mngani wakho ethenge enkulu lento le athi angumboleke lento le i-tiles ngithi tiles kanjani keep i-tiles lapha aze alikhe lifile kanjani
ngithi ayingeke phela sekulate manje ngempela amathatha phela athatha iplate ne-razor kanjani athi nespoon saplastic ngispoon saplastic usithatha phela isikhathi lesa noma esensimbiki manje-ke sengiyibeke eceleni inekhi yami la ngapha yabo ngifuna manje ukubona lento la yenzayo yabo lento le ashisise iplate isimanje into le endlini yami sasingekho lento istove endlini yami into le athatha iphepha lento le ashise la iplate ishise bese yasiya i-race nakhona angasiki into enkulu mhlawumbe into engaka ndingaka kodwa leyo nto yabaningi eplatini leyo nto leyo athi lento le shuka ugwayi ufake nekantini encane yabo lapho shuka ugwayi ufake nekantini encane kanjani lapho hayi athi ke le i-cocktail kodwa mawubuka ngazo uthi idamu yabo isimanje yabo idamu lekantini nayo ke ungaqale ebhenywa ngani ngamadamu ke kodwa ma-cocktail lapho kanjani athi okay set nangempela ngisethe hayi kanjani lento le athi goqa noma amanga kuze kuphele nensangu nogwayi oshukile lapho hayi kwaphuma u-8 lapho hayi aphake i-race athi yabona-ke la mnganami shaya ukhonkolo la ngithini manje kanje khonkolo into ephakwe kakhulu la simanje lento le ngiyazi lento le ngimusha kuyona futhi ngiqala ukubona umuntu esetha lento yabo ngiyabuka kanjani yabo abe goqa kanjani goqa abe lento iqale imanzisa ngaphambili ebeshisa athi yabo la mebhema lento le awikhipha intuthu ngithi kanjani avela athi lapho kuphela kanjani phinde ushaye futhi kanjani yabo athi nje alicishe kusuke kuwukhonkolo sukuphake kakhulu kanjani hayi ishise ngapha lento yami kanjani athi hayi athi yabo into yakho intuthu eningi ngizoshisa amasuku wedwa lento yakho kancane lapho hayi ndeke eceleni lapho yabo kanjani ngithi hayi lento yakho mawuyibheme namhlanje kusasa uzobe usuyiqalekela athi hayi thatha isikhathi ukuthi uyiqalekele lento le yabo lento le uma uyibhema namhlanje mhlawumbe kusasa uphinde uyibheme mhlawumbe uyibheme u5 days kulandelana kanjani hayi uzobe usa-right lapho kanti umuntu yini umuntu sidididi umuntu kanjani athi ufuna ukuze uthuphule lapho hayi udonsa uthuphule hayi ngizwe ukuthi siyabona bengicontrol lento le hayi asiphinda futhi hayi kanje hayi ngishaye kanjani hayi nami-ke ngashintsha indlela okukhuluma-ke nami mase ngikhuluma nje engingayo ngisengithi hayi bro wami ngiqinisile imnandi lento yabo isishintshile nendlela okukhuluma manje imnandi le sibehlekana-ke azithelile ngathi imnandi hayi lento yakho manje sekugxeka manje ingidi athi hayi lento yakho le uyithenga kangaka ngosuku lento yakho le kanjani athi ufike uthenge manje ufuthi uzophinda uthenge omunye sheshe iphele egazini lento ngasi kanti la yahlala egazini la hayi ahlale nje i-weekend-ke sangavaleke-ke ikole lapho hlala i-weekend kanjani yonke kanjani yabo wahamba sesiqedile leyo ndonga cabanga leyo ndonga kwakuyimina ngasengumngqongqozela kube kuseni ngithi asambe phela ngavela ngihleke athi uyaba ukuthi lento le usiyangena kancane kanjani lapho mhlawumbe unyaka mhlawumbe angisengizobhala lapho 2008 ngizobhala ini December lapho yabo athi yabo lento isiyangena ngempela manje kanjani uzongivusa nje ekhaya kanjani athi sekusho yena athi hayi ngisathandi-ke manje bazothini kini bazothi ufundisa obakini lento le kanjani bazothini wathi nje ubaba wakho-ke zombukelwa baningi ubaba wakho-ke yabo ngithi awuzobetshelwa-ke isimanje sengadinwa manje isimanje ngiyazi ukuthi ngiyayibhema insangu ngiyibhema ingidi kodwa manje khona into engizwayo esiswini futhi akudleki lapho yabo ngimchazisele ngithi yazi mfethu akudleki ngiyibhema mfethu insangu nalokho insangu iyangiluma lento le ingidi kuthi angiphalazi kanjani lapho inesikhwele iwoma isikhwele kakhulu athi hayi athi usho kanje kanti ngithi manje uyabona
yena shuthi usayacabanga ukuthi oh lo muntu usaqala iroast lo muntu mase umchazela kanjalo anginikeze lento nje uqhuzu athamba lapha ngiyeza nangempela ngikhambi seyamazi usebenze njani kanjani lapha hayi ngempela ngifike endlini ngenze afike vele sengiphakathi yabo athi ngini athi yabona ke manje ke suya roast manje yabo usumngenile eqala lapho roast manje kanjani yabo ngithi mina okay roast lento maintainer kanjani athi akho maintainer la kuyabhenywa la seqasha sididizi la yabo uqashwa kuphela nalokho uya ama short thumpini kuye yabo nje yabo yabo lapho ngiyabheka manje ngiyacabanga ngithi hayi khululeka mfethu vele imali ithola ndlela eziningi siphala nase timing ngoba manje ngiqede kubhema la nge-workshop vele kanjani yonke athi ngiyakuzwa lokho soba khona la izinsuku lozonqina khona e-workshop lento ungakabhemi lapho ngithi mina hayi okay ngizobe sekwenzeka lapho athi angazi ngoba ngihamba kusasa ngithi hayi uhamba phela kahle yabo leyo nto nami sengideliswa yini iskef kanjani lapho samncengile phela uqeda kubhema phela yabo bese ngithi hayi lento le hayi uzobe kuboneke kanjani lapho hayi okay ahambeke sengiseleke manje la hayi manje ke ngaleso sikhathi mhlawumbe asekhaya babe u4 nje abantu abazokwazi babhema ihungu ngaleso sikhathi leso babe u4 lapho waba kubantu bokuqala wena abo mina lento le asekhaya abantu yogroup lokuqala kodwa ke nakhona ke under carpet studied under carpet yabo kanjalo ngoba nawe phela ungibona ukuthi angithanda nje kufika kanjani nguqathi kanjani zonke iziyabo under carpet kanjani yonke leyo nto kodwa ngaba lo group oqala leyo kanjani leyo hayi manje ngicabanga ngithi angihamba nalaba ngixhuma laba manje sebele ngibabuza ukuthi idayiswaphi la seyihambile nomuntu ethi ngiphathe inqwaba uthi idayiswaphi ngala manje sengiyidinga ke manje yabo hayi ngumbuzo athi hayi idayisiwa kwelinye ilokishi ayikho la ngasekhaya mele ngihambe ngelinye ilokishi yabo njengokuthi mhlawumbe ukamashu or isimanje semele kuphi entuzuma yabo kanjalo yabo okay manje kuthi ngimnika imali kodwa ubheme ungathembekile uzohamba naye yabo ngizongiyalela futhi ngizogibela athi uzomosha imali ngokugibela ngiqaleke kanje athi asambe ngeenyawo manje ngibuka ma ithi hayi uthi kephi ngizobuya mina yabo leyo nto leyo athi hayi sendaweni ethile udika kanje esitobhini bese ubuza kasibani bani bengikhamba ngiyogibela bengenza kanjani lapho ke angisatholi ke ilento amaqhuzu sengithola nje ukuthiwa i-pro hayi manje xakeke isimanje ngimusha la soke kune-pro la kanjani isiphela nami ngifuna lento ukutshengisa ukuthi ngisha egamini yabo leyo nto ngibe ngithi hayi nginike ey'ngaka kanjani yabo hayi ngihambe kanjani hayi manje ke sengiyadideka ukuthi lo naye uyashiswa noma uyavuvuzelwa kanjani isibheke kanjani isibhela ngimazi lo i-pro lesi umphoqa-ke futhi ukuthi ngithole leli paraleli elinye-ke manje othe uyabuya kulo sengiyabuya kulo sengimfohlozile phela kanjani uzomngenisa kanjani ekhaya kanjani hayi angempela-ke ngumthole-ke umbuzo ngithi le bhizi le yavuvuzelwa noma kanjani wathi uthole itrace upoison kanje wathi ziyavuvuzelwa kanjani bangakafiki lento yophethe ukuchase-ke lento yama-void athi yavuvuzelwa lento hayi njenge-cocktail lento le eqhuzu wathi kwasi kodwa ayigikayo yona uvula nje imbobo uthele ngithi hayi okay ngiyabonga athi ubonga kanjalo nje sisi-cocktail eyodwa abo manje ngiyabuka ukuthi ngitheke i-tray ngayeza u-6 lapho kanjani hayi ngibe ngimnikeza esisodwa kanjani ngiyabhe umngenisa ekhaya uthi wahlanganisa nani lo muntu hlanganisana nalo muntu lo bese kanjani hayi bese-ke futhi ngiyisethe ngingedwa le nto le hayi isidakamizwa siyinkinga-ke asikho mnandi uwedwa yabo asingibambi njengoba anginalo mngane wami lowaziwayo vele ekhaya vele kanjani ngathi senidekwe nihleka ney'phongo yabo nje kukhuluma kanjani yabo
hayi kanti khona vele omunye obhemayo sebusuku ke manje vele yasekhaya vele like ibe ngikhambe ngiyekuyena ngiyomvala kanjani yabo athi hayi bo mfethu athi mfethu ngasikhathi athi anginayo inkantini singaze inkantini asenginayo inkantini shoba singize inkantini mfethu iwe ngithi mfethu osesikucocktail lapho qala vula amehlo athi hayi vose siqashile inawe ngapha athi wololo ay athi awe ma uyifake inkingeni angitshela athi uyifake inkingeni wathi hayi kodwa uzoyibonela kanjani yabo asikodwa ngithanda ukuthi ubheme kodwa yazi ifayile inkingeni lento ifuneka every day leyo nto cabanga ngalo mzuzu lento le semele ngokwenza ba grade 11 lapho grade 11 lapho grade 10 phasa kamnandi grade 10 vele wenza lento le grade 11 manje hayi ish manje nasesikoleni okay ekseni ngiqale ngibheme ekseni lapho vele izini alokera yonke le nto leyo emini ke futhi isimanje suphumula eklasini ingqondo iyacabanga ayisekho lesikoleni ingqondo lapho kumele ngaphandle futhi ugqoka uniform lapho kanjani akudasela into ugqoka uniform lapho isabo manje ingqondo yami sithikamezekile kanjani esikoleni siconcentrate into le yaleso sikhathi ukuthi icabanga ngaphandle showcase kuzomphoqa ukuthi ke mangiya lento lo mangiphuma mele ngithole umuntu obhemayo ahamba uthenga ngazi ngani mhlawumbe uzobaleka ngazi ngani lapho hayi lento le ugcina mhlawumbe uthi hayi ungisibindi kanjani ungene lapho iphuza amanzi isibena awazi kwenzakalani kanti uyazi wena usikadayiswa kulomuzi kanjani kanti wena uze ngani ngamanzi sidididi iphuza amanzi yabo ke bakukhelele kanjani bese uyakhuluma ncane hayi ahlahla ngizile ngamanzi ngize into kanje athi hayi phela uyabona lapho uthi ngiveza futhi imali hayi athi kodwa nje ungeze begqoka uniform la kuba ngilodesa athi ungeze ugqoka uniform la ozabana umphatha ijacket ekongcono athi okay ngimbuza indawo yokubhema ikhona la athi ngena yabo lonto hayi libe bengijwayela ke nje umuzi kanjani bengijwayela kanjani bose ngijwayela usabele lasekusendlula khona bose bengijwayele kanjani lapho nange break yabo kanjani nangiphuma ke isikole yabo yonke leyo nto leyo lapho ke angisafundi ke intambama manje isengiqhilaza beqhilaza igazi sengiqhilaza lento ngisafundi ambuzo class teacher athi ngeke yabo uthi uyaleka yindi lihluphayo yithi hayi ngihlushwa yilutho right athi cha athi usuhlezi ucabanga yabo usuhlezi undwazidi uyakubona eklasini ya engibona athi usuhlezi undwazidi mina benginenhlobo lengaphakamisi ke mingishansa ngiyazi ngaphakamisa nindele ukuthi ngikhombe kanjani ngiphakamisa kanjani athi noma ngizu undwazidi kwenze njani angithi hayi athi isekhaya inkinga lapho ungibuza le nto lengiqalekile lapho yibe ayikho inkinga ekhaya yabo le nto le ikimi athi buka usho nangolaka futhi uthi ngithi mem hlanso yini mina lesikoleni uzongifundisa noma social worker lapho athi hayibo kwenzakalani ngawe ngempela hey yithi akwenze kulutho ngithi hayi lapha sashaya isikhathi se-break izincingo ziliphasa out ngiyabuya ngibe ngizifuna iklinik simase ngihamba umqondo wakhe mhlawumbe mhlawumbe nginenkinga thize mhlawumbe khonto enginayo manje ngifuna ukutshela umuntu ngithi ngifuna iklinik kwenze izincingo ziliphasa out yabuya kodwa iklinik engakuyona bese senze ukuthi secretary ngiveze pass out ngiyobhema la ngiyabuya ke sengibhemile ke sengiyakuyena sengishaya ismile ke manje kanjani athi awu nangoke umuntu engimaziyo kanjani unesmile kanjani hleze ihlekela kanjani Izidakamizwa yabo ngithi hayi mistress ngibambile le yanto le adingishayi sengifika eklinik bangijova eklinik semsana azi banginika ngalutho hayi banginika ngalutho eklinik bavele bangijova ngalo wazi yazi ngempela nomehliki so right yabo kanti sengijove ngalomjovo phela lokho obhedayo kanjani yabo siphela kale kasethe ngibuza kanjani isenhliziyo encane nendlebe ngiphendula ngayo kanjani vele sijwayelene vele nje la kanti yabo kodwa manje usaya notice usekuseni ngiba right ngaliphakama ilanga aphakama ilanga ngiyashintsha yabo kanjani yabo
alibele nginothisa kanjani athi no yabo uthisha uma enendaba nawe ekwazi ukuthi hayi khona la yabo uba nendaba yabo alibele ilandela kancane shothi na found out ukuthi into lembhema intsango yabo athi yabo avela athi yabo intsango ebhemayo kumele uyeke yabo sidlala ngawo yithi mina so ngoba ukuthi athi ngitshela le nto leyo kuphela ish ngithi umqondi akazi ukuthi ngisagxile intsango mina sekonakele sing-upgrade mina phela hayi kanjani ish ngitshela ukuthi ke manje yabona ke manje ke ngizwe ke ngedrag ke manje yabo idrag ke lizozwa ngami la idrag bhema bhema ntambama ngiyafunda manje kanjani ngikwenza ngendlela ama-assignment angisagcina icala kanjani lapho yabo nangempela ke ngibe ngenza kanjani futhi abona athi nazo-ke lapho ngifika grade 12 lapho hayi upgrade ke futhi ukubhema ke manje inyuke idemoni ke manje lento sekubhenya ngani ifoil sekushaya ina lento le ama-chase lapho chase rostomning lapho ayiso sikhathi lento le ngiyi-prefect ngayiba ngihlade kube i-prefect-ke lapho eish yabo manje-ke kanjani angisawa-attend nama-meeting kahle yabo kanjani yabo ngiyakhohlwa manje ngiyakhohlisana ihunga khohlisana ngathi okunye ngathini okudala ukukhumbula okunye ngathini ngathi ukukhuluma izwi kanjani yakhohlisana yakhohlwa ngiyazidalwa yini leyo nto yakhohlwa kanjani ayi ngiqede-ke lento le esikoleni lapho yiso wonke umzali ufuna ingane yakhe lento le iqhubeke nemfundo ayiso sikhathi-ke hayi ngibuze kuthiwa lento ngifuna ufunda apha kanjani yabo lapho-ke icabanga-ke ngayilimaza ngangayiposta into i-CAO form kanjani ngangayiposti ngithi hayi ngizozama usibheka isikole yabo lapho kanjani ebenginika imali ubaba kanjani ngithi hayi ebenginika imali hamba-ke kuyobheka isikole lapho hayi mina ngibonela imali yokubhema mina hayi angibuze ntambama hambe kanjani ngithi engitantile edrobheni ngisitholanga isikole kanjani hayi ngithi hayi ngizoya kusasa kanjani lapho hayi ngiye kusasa kanjani ngitante awu angithi ngifike edrobheni hayibo lanto ishibheka nje la futhi la kanjani ibo ayifani naselokishini lento le hayi kube mbhema hayi lapho-ke sengine-energy eningi-ke hayi ngisifuna ngisithole isikole lapho sithole mangisithola isikole hayi ayingeke futhi ngibheka amakhozi enziwa khona la ngibona ukuthi akuhambisani nami yabo hayi nangasekhaya ikhona i-college yabo ngihambe ngiyobheka kanjani manje e-varsity igcwele sebele ngene-second semester kanjani mina ngifuna ukufunda manje khona phela ngizothola imali njalo phela kanjani angihleli ekhaya ngeke ngize ngithole imali kanjani lapho hayi ngibhalise-ke e-college-ke kanjani ngibhalise ngenza i-management assistant yabo kanjani ngithi hayi angiyimi nakaka-NCV angcono ngenze United yabo kanjani hayi ngibhalise-ke ngithathwe kanjani hayi ngiqale ngifunde kanjani lapho-ke eklasini ngiconcentrate-ile yonke into lapho bayabona abantu ngifunda nakuthi hayi lo muntu uconcentrate-ile or babone nge-test yokuqala kanjani ama-marks ami kanjani aright abantu-ke sebefuna ukufunda nami-ke manje abantu lo mina yabo sebefuna ukufunda nami sebefuna ukufika nasekhaya yabo senginama-study yabo yes manje u-nated ngingena ngo-7 ngena ngo-3 phuma 7 ntambama yabo kanjalo manje ngiyabuka bona mhlawumbe uthose umuntu athi ngiyafika njalo ngo-10 lapho kini sesisuka sesesikoleni ngithi amaye babo uzenza kanjani manje into zami kanjani phela ngifuna umuntu etshela kanjani uncishana nolwazi kanjani mhlawumbe ngithi hayi hlanganeni mfethu e-lecture hall esikoleni kanjani bathi hayi u-NCV unomsindo wena ungcono unendlu ngaphandle lapha kini ithi hayi okay ayikho inkinga lapha manje ngiyabheka ukuthi hawe ma ngizobhema kanjani manje mina kanjani nihamba nalaba bantu lapha mhlawumbe umuntu ayafika kanjani ngibe ngithi hayi ukuthi waqawa kancane nakho ngithinya uma esitolo khoma ngithuma esitolo la semvuthi tip fast yabo leyo nto bazi ukuthi nabo ngibhema intsango yabo kuphela tryse ngetsango kanti hayi mina intsango yami iyabiza intsango yami u-25 rand intsango yami yabo leyo nto
hayi ngibheke kanjani lapho sibuye-ke sifunde hayi babone ukuthi hayi ngeke ngelinye ilanga nanginayo imali yokubheka ukuthi simnqoza mhlawumbe ngilele athi hayibo ngoba umuntu azibo umuntu ufuna naye nje athi usukhohliwe in start ngithi ibo tshele ukuthi ngiyagula mina ngiyagula athi uphethwe yini ngithi yabona into engiphethe izongisiza into ezongisiza 25 rand izongisiza lapho ke vele umkhaya-ke lo akazi into 25 rand kodwa yabo uhlale loshini uyazi usikhulunywa ngayo 25 rand uyazi awukhiphe umkhaya awukhiphe manje mina imali lekhaya ngizoyithola sengizohamba sekesikoleni mali ngithi hayi 25 rand lapho hayi anginiki kanjani ngithi hayi ngiyabuya hayi ngibuye hayi sengi-right athi hawu masuba right-ke manje ngisitshele nje ukuthi bengigula ngiphethe 25 rand yabo njalo-ke manje lo mkhaya mengibula ngiyiphansi yini suphethe 25 rand yini manje ubuya ngibuze ngede nasesikoleni athi mhlawumbe mina ngiqhamuka le angibone mhlawumbe ngizihambela kancane athi hawe ma usane yini phethe 25 rand yini manje yebo leyo nto le yabo umuntu ekhuphula fast uyabamba phela ukuthi hayi 25 rand hayi ungabhemi ungayinto yeyibuze iphendula nawe kanjani uthi hayi ngeke mhlawumbe usho okunye mhlawumbe kanjani Sanepha isidla amaningi esakeni sino 1 hour njengamanje njengoba besishilo ukuthi sinanonyaka wonke nawe as long as sisothola le information onayo nalokuqwashisa konakho kumele ubuye kusasa nina bendlondlo nophapha ekhanda kamenzi lokhuluma uprofessor ngingwamkhize ngidaba ngaphansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lakamandlakazi angabe yaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu le oyethamele i-how I ended up in drugs okuyingozi noma ukuhlelo olungaphansi kwesitebele i-Mp TV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni ingqinamba ababhekane nazo ngaphansi kwezidakamizwa ngakho ke bafowethu lokho sikwenza nje malungana nokuzama ukuqwashisa abantu abafundi njengobuza ukuthi igcinise imphazamisa kanjani esikoleni kodwa wahlubulundela omunye ke uyaye ngabi ke nenhlahla ukuthi akwazi ukudlubulundela agcine engaphuthulanga ezikoleni ungcono lo wagcina ephuthulile uma sefuna ukulungisa impilo yakhe uyokwazi ukuthatha amaphepha akhe ayobheka into engamphilisa bafowethu siyacela abantu beqaphele kakhulu izidakamizwa ziyingozi ezingadala umonakalo akuyena yedwa umuntu oseyidakamizweni oba senkingeni even umndeni uba senkingeni uma kunengane eseyidakamizweni nawe uyahlukumezeka ngakho ke angicabanga ukuthi ukhona umuntu ongafisa ukuhlukumeza umndeni wakhe siyacela ke mawuqala ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezela lokho ibell kuzokubeka amathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona isiqephu engisiposayo izoganqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese kuzitholela isiqephu sangalolo suku ngakho ke mina sengcenga